kuhle. Uvula iminyango evaliwe. Amafika boshiwe. Sinike imisebenzi. Bazalwane. Khona ingane encane la engenabazali. Edinga ukuthi ikhulele ukuthi ikhule. Ngaphansi kwephiko lakhe. Asisi besiqala le nkonzo noma lo nyaka besukala sithi sibonakalise uSujesu. Jesus. Siyaqala iproject bazalwane. Engoma ngengikwazi ukuyicula kade ngicula. Khona ngikuculela. Akasanayo manje ukuhlabela. Akasana nokuvula kahle umlomo. Yibo ngihlabele. Manje ngisengihlabele ngoma minti. Wena usakwazi ukuhlabela. Usakwazi ukuzoma. Usakwazi ukusuka ekhaya uye konzweni. Yelulele mshiyeni uthi baba noba. Ulela kumanje mbedeni uthi baba noba. Sithe somfaka odinowele. Thanda bazalwane seyolala. Wathi usanele lamuzwa mthuthini. Ngathi angumuzwa. Wathi uthi baba noba. Wena usanethuba kodwa udlala ngalo. Wena usanethuba kodwa ufuna sikubuke. Usafuna ukubuka wena ithuba libele lokuthi sikubuke. Khona umuntu osestressile lokethe baba noba. Wena ukho kwi-stress kodwa ukwazi ukuthi baba noba. Sayikani konzo yesifazane. Sizocela Mama Mungamelikazi, abefundisi bonke, abefundisikazi, ama-chief deacons, nomama basekhaya, usonto isikole, umphakathi wakule ndawo, amakhansela khona ney'nduna. Ibandla lonke nje likaNkulunkulu ngiyakubingelela bazalwane. Amen. Kuthiwa anginamkele kwi-regime yase-KZN. Le nkonzo asizile ukuzovuna unyaka, kodwa sizokhuleka kuNkulunkulu ukuthi uma uqala ngonyaka aqale nathi. Bazalwane nonke ngiyanamukela egameni leNkosi. Ngicela siye emagameni okuhlabelela khona ngizofunda umgomo. Siye kunamba 70. Number 70.